Amen. Mbukilo semakhaya ngiyakubulisa mntakababa. Lo kubulisayo umprofeti umkhulu oti endaweni yase Orange Farm eGoli. eGoli la ngikhona, la ngisonta nabantu, la ngivulela abantu inhlanhla zabo, la silungisela abantu abamnyama into zabo, ngoba thina sabantu abamnyama futhi sikholelwa enkolweni zethu. Woza mntakababa kwi-Imvuselelo African Traditional Church. It's a church la umuntu afunda ngamasiko wakhe. It's a church la umuntu afunda ngemvelaphi yakhe ukuthi umuntu ubani. Namhlanje siyaphila emhlabeni, sabantu siyaphila but nezibongo zethu asizazi ukuthi singobani. Asizazi nokuthi ithakazelo zethu zithini. Uyazi nje ukuthi wena umuntu akaHoti. Uyazi nje ukuthi wena umkwena. Uyazi nje wena ukuthi ukhumalo. Kodwa ukuthi ukhumalo bangobani? Basuka kuphi? Baya kuphi? Awunalwazi. Manje ngiyakumema mntakababa each and every Sunday. Inkonzo iyangena 11 o'clock. 11 o'clock each and every Sunday. Uma umuntu ugibela amateksi ukusuka eJohannesburg CBD, ugibela amateksi eBree taxi rank, ugibela amateksi aya eOrange Farm. Umtshela udriver ukuthi ngiyoyehla eJovicho kwa Mr Reject Hardware. eJovicho kwa Mr Reject Hardware, noma uyoyehla emntanami estop sign. Uma umuntu osuke eSoweto, gibela amateksi wakho eBara, uqele amateksi aya kuphi? Aya eJovicho eOrange Farm. Uyehla kwa Mr Reject Hardware. Ihardware yakudala yaziwa ke, noma uyehla emntanami stop sign. Uma umuntu usuke eSoweto, gibela amateksi futhi eLens, ucela amateksi aya eFine Town, afika kwehlise emntanami stop sign. Then uzabe usuyafona ke abantu bala ekhaya bazabe sebakulanda. Ngiyacela mntana wethonga ungaphuthelwa, woza ebandleni lingakhethululi, ibandla lezangoma, ibandla labaprofeti, ibandla labantu bonke. Wena umuntu oyinyanga, wena umuntu into zami mina zambi kahle, lala mntakababa, la ngivulela umsebenzi wakho, into zakho zikhanye. Wena mprofeti, wena mthandazeli, I need you to come la, uze la ngizokuvela into zakho. Wena umuntu omzalwane ulahlekile emoyeni, lala mntakababa, I need you uzazi ukuthi ubani. Stop worshiping foreign gods and foreign ancestors. Uma umuntu awuzazi ukuthi ubani kodwa uzimile ngoJacob noAbraham, mamela ngwanesu molinting, kuyawubitsa, kuyawumema kwi-Imvuselelo African Traditional Church. This is a spiritual home for each and everyone. You need this, I need this. Each and everyone needs ukuthi ezazi ukuthi yena ubani futhi usuka kuphi ukuya ngaphi. Asikho isihlahla isimile nje singena ama roots. Ngiyabonga. Abantu basemakhaya abagulayo, abaneyinkinga, lempepho namathonga amadala ayivula into zabo. Ngiyabakhulekela nabantwana abakhonza namakhehla amakhulu isizwe nangipasona. Namakhehla amakhulu abantwana baphila nabantu abadala. Baphila ngaphansi kwencindezi makhehla amakhulu zezimo ezingafani. Ake nivule inkinto makhehla amakhulu ubona. Bukhanye makhehla amakhulu onkinto nabantu abadala. Ngiyakhuleka mntazini umhlaba, ngiyakhuleka khehla lamakhehla, ngiyakhuleka mdala omuhle. Ngiyakhuleka nabantu abadala. Njengoba ngize la kule ndawo, akube noshintsho phe kwempilo zakho. Ngoba ngibizwa ngomuntu makhehla kodwa ngabiza yinina ukuthi impilo ibe khona. Kuyabanda makhehla amakhulu, kunabantu abasetshwaleni bayaphuza, badlala ngempilo zabo. Kunabantu makhehla amakhulu bazenze slaves empilo, banabantu abayi-1000 makhehla amakhulu. Ngiyabakhulekela namakhehla amadala ukuthi impilo yakibe khona. Ninamadlozi amakhulu noseza ngakhona. Ninamakhehla amakhulu nososobala. Biza makhehla amakhulu, biza ney'ngilosi zabaprofeti, iy'ngilosi zoshembe, iy'ngilosi zocaba, iy'ngilosi zohadebe, iy'ngilosi zabantu abadala, iy'ngilosi zomansupha, iy'ngilosi zonsikana, iy'ngilosi makhehla amakhulu zomgijimi. Ninamazwi angahlulela lutho. Siyakhuleka makhehla amakhulu. Siyayishisa le mpepho nabantu abadala. Njengoba le mpepho makhehla amakhulu isha ivutha, akulunge makhehla amakhulu izimo zethu. Ninamakhehla siyakhuleka. Yebo uyavutha impepho makhehla amakhulu, siyabonga. Ninamakhehla amadala. Ake kube nempilo noshintsho phe kwempilo zethu. Leli bandla makhehla amakhulu ibandla elingafuma. Leli bandla lezangoma, leli bandla labaprofeti. Usukuma izitha ngenxa yalo. Siyacela uNkulunkulu omuhle sivikele labo esikhonza nabo. Sivikele ingilosi kuyoba neshintsho.
baphila abantu libandla leli libonisa iqiniso ukuthi inkonzo yabadala eAfrika inkonzo ayifikanga neBhayibheli futhi inkonzo akusiyiBhayibheli ngoba wena uNkulunkulu akho incwadi obayibhala wena uNkulunkulu akho incwadi oyowayenza wena uNkulunkulu akho incwadi oyowayenza ukucindezela abanye bazuze kuyona abanye bangazuzi wena uNkulunkulu azange wahlula ilutho kodwa ngilosi incwadi yona azange wayibhala incwadi yabhala abantu abaqindezela amasiko ethu abantu abaqindezela ubuntu bethu abantu abaqindezela impilo zethu masingabantu bama-Afrika singaziwani. Ngiyakhuleka ke wena baba wena mdala nomhlaba ngiyakhulekela kothi koshibura komnethi ko ramalobela komale ngibizela nabadimba osepaleke selo nabagekole bagalabe ngibizela nabadimba ithaba nabadimba methu nabadimba maralla ngikhulekela manje umuntu ongibuye kule TV lo muntu ongibuye kule TV akube nempilo eshintsha ipheke impilo yakhe njengoba lesihlahla ngilosi wasenza ukuthi sibe isihlahla esenza ukuthi sikwazi ukuthi sikhuleke sikwazi ukuthi sibe neqhumano nawe lesihlahla ngilosi wasenza ukuze sithina abantu abamnyama sikwazi ukuthi uma ngilosi sikhuluma kuso wena usizwe uma lekha ngilosi sisha baba amathonga akwazi ukusizwa manje siyaqela ngilosi yokulunga siyaqela wena ongahlula ilutho siyaqela wena khehla lamakhehla siyaqela wena omdala siyaqela wena dlozi lamadlozi siyaqela kuwena ke sithunya sethunya ukuthi akube neshintsha kube nempilo phezulu kwempilo zethu siyaqela amakhehla amakhulu kubantu basemakhaya babuke le video le makhehla amakhulu ababuke lensebenzo lengilosi ake kube noshintsho phezulu kwempilo zabo abantu abagezeke abantu abalunge impilo zabo ayikhanye ngiyakhuleka wena omdala ngiyakhuleka wena uNkulunkulu wena uNkulunkulu wadala konke amkhulumi uNkulunkulu waza ngezikephe phezulu kwempilo zethu sikhuluma nawe uNkulunkulu wadala konke sikhuluma ngawe uNkulunkulu wakwaZulu sikhuluma ngawe uNkulunkulu owadala konke sikhuluma nawe khehla lamakhehla sikhuluma nawe wena wahlula ongazange wahlula ilutho siyakubiza ngilosi siyakubiza wena mdala omuhle siyakubiza wena unamandla wonke siyakubiza Thixo unamandla onke siyakubiza Thixo ungahlula ilutho siyakubiza Thixo obebizwa amakhosi akwashembe siyakubiza Thixo ongahlula ilutho siyakubiza mdala nomhlaba siyakubiza khehla siyakubiza baba unamandla udlula yonke into baba uyaphila wabonwa ngilosi yokulunga amakhosi akudala wabonwa ngilosi yokulunga amakhosi abekade yasiqiniso iAfrika indawo yamakhosi iAfrika indawo yamasiko iAfrika indawo la kuphila khona ingakho nabamhlophe ngilosi basicindezela kangaka kodwa siyacela ngilosi akusikhulule baba ngoba siyahlupheka ngilosi kulunga siyakhuleka mntazi nomhlaba siyakubiza kule mpepho lesimakade ukuthi ake kube noshintsho phezulu kwempilo zethu ake kube noshintsho phezulu kwempilo zethu ake kube noshintsho phezulu kwempilo zethu mbukelo wami semakhaya njengoba ngishisa le mpepho le ake kube noshintsho phezulu kwempilo yakho le mpepho le impepho enikezwe amandla impepha ekhulekelwe impepha enamandla indlela esimanga impepho uNkulunkulu wayenza ukuthi nabantu abamnyama sibe ngikhulumano naye nezithunywa zakhe through yona manje le mpepha le mntaka baba ivume izwe amadlozi ayaphila umuntu othi idlozi alikho akayazi ekhulumayo umuntu idlozi alikho uyena ongekho uma uthi wena idlozi alikho akuhambe uyolala emathuneni langa nje lilodwa usuku nje ubodwa ungitshela ukuthi uyobuya kungena sambulo noma into ongayibonanga yini na ake mntaka baba uyazi amathonga aphila ningamangala uma nibona emanzini la kudlula izinto kugezwa abantu ngale abakhokheli bamabhake babageza abantu yasetshenzwa lona badimo ka moka ba raoti ba shibura ba monete ba ramalobela ba mwale badimo ba rasishile badimo ba khukhunyana ake kukhanya izimo zabantu phezulu kwempilo zabo le mpepha le akiyenze ukuthi uma umuntu usemakhaya uthande kube nesithunzi kuphela inyama
kuphele imimoya okungathandeki. Kunabantu emhlabeni uma ungena ngisho nasendaweni ngathi unukela abantu. Le mpepha le njengoba ngishisa kanje akifike la ukhona. Le mpepha le iyogeza umsamo wakini. Phekwe ekhaya lakini kube nokushintsha, kube neshintsho olukhulu. Le mpepha le iyenze ukuthi izimo zakho zokuphila kukhanye. Uma umuntu uthandeke ngale mpepha le. Le mpepha iyasha njengoba isha sibiza omakhulu, sibiza oti, sibiza oshibula, sibiza omnethe. Biza nawe isibongo sakho. Uma kwakhumalo biza okhumalo. Uma umuntu akamazibuku biza omazibuku, biza oZulu, biza omhlongo. Babiza abantu bakini. Babiza abantu bakini. Hawule mukwena bitsa bakwena. Bitsa barawoti, bitsa balehe, bitsa badimba henu. Into efaka umuntu ibhadi ukuthi uma umuntu uphila takababa ulahla amathonga kini. Uma umuntu uphila ungayenzi imisebenzi. Uma umuntu uphila unganaki amasiko akini. Uma umuntu uphila uphile ngathi umlungu. Thina sibona belungu. Yela uthanda ungathandi thina sibona belungu. Le mpepha bakwethu ayifaka amandla phezu kwempilo yakho. Le mpepha ayikivule into zakho. Le mpepha ayikivule izimo zakho. Le mpepha ayikhanyise umuzi wakini nobumnyama. Wena umuntu ongalala ebusuku, wena umuntu obona ibonakaliso eziphi, le mpepha le ayikivule into zakho. Impepha le ezilelwe. Impepha le ekhulekeliwe. Impepha le enamandla wonke. Impepha le evula into zabantu. Ake wena umuntu osemakhaya, wena othi mina ngiyagula. Le mpepha le ikunikeza amandla. Kibitsa wena modimo wa khanya, kibitsa wena mollo, kibitsa wena matla. Kibitsa wena seka ngahlula ke letho. Ke a biza na modimo ngkhona rena mogolo nya biza na nkulunkulu kokobethu. Ngiyakubiza wena nkulunkulu ahlule lutho. Ngale mpepha la ukushintsha izimo zabantu, abagulayo esimagade, abangathandwa abantu, abahamba izinto ngaphakathi kubona, abalala yilwane ngilosokulunga, abanezinto eziphila ngaphakathi kubona, abanezinto ngilosokulunga, ehleli ngaphakathi kubona isisebe, ngaphakathi kubona eziswini. Ake iphela amandla ngilosi. Ngale mpepha le kibitsa badimba rauti, badimba ramalobela, badimba rasibothe. Bakwethu lokhuluma nawe mntakababa unyanga umprofeti umkhuloti. Ake le mpepha le isukumisa amathonga yini, asukume kuwena, ube namaphupho amahle, ube neguidance. Makhosi. Tamo yokuthunyelwa teta. Teta yokuthunyelwa teta. Hamba moyo mubi, hamba. Hamba moyo mubi, hamba. Awunasabelo ngempilo yami, hamba. Hamba moyo gula, hamba. Hamba moyo gula, hamba. Hamba moyo gula, hamba. Hamba moyo gula, hamba. Hamba moyo kufa, hamba. Hamba moyo kufa, hamba. Hamba moyo enhliziyo embi, hamba. Hamba moyo enhliziyo embi, hamba. Hamba moya kaSathana, hamba. Hamba moya kaSathana, hamba. Hamba moya wenkolo ezimbi, hamba. Hamba moya wenkolo ezimbi, hamba. Okhokolozi bethu babulawa. Siyakhuleka mdalozi nomhlaba. Siyakhuleka ninento zonke. Siyakhuleka wena uNkulunkulu ophilayo. Riyawurapela modimo kule nkonzo simagade sivuma amathongo sivuma wena baba. Siphakamise ngilosi uphakamise abantwana bakho. Abantwana bakho le nkonzo simagade akuyibona ngilosi sokulunga abazoba ama examples ngilosi sokulunga. Kulomhlaba esiphila kuona ngilosi. Ukuthi namathonga nikhona futhi niyaphila. Lona abadimo letengi ibiyele aphila. Naba khona amandulo kakhulu namhlanje nisekhona. Ngoba nasihamba abantu abadala niyasivikela. Nasihamba abantu abadala niyasibonisa. Uma bekungenjalo ngabe namhlanje asikho la kule ndawo. Uma bekungenjalo ngabe namhlanje siphile abantu abadala. Siyaqela amathonga amahle, siyaqela neniphile emanzini, siyaqela niphile entabeni, siyaqela kwamakhosi onke abakhona kulomhlaba. Siyaqela kulamakhosi onke abakhona kosikhukhuni komjaji komshweshwe koZulu. Siyaqela kosenza ngakhona, siyaqela kumakhosi onke abakhona. Siyaqela kumakhosi akamahlangu, siyaqela kumakhosi abakhona kulelizwe ngilosi. Ukuthi ngilosi sokulunga kube nokhanya, kube nempilo. Kube litsila modimo. Wathunyela ngilosi abantu abaprofeti bakho bakwantu. Wathunyela onsikana, wathumela olkhanyane, wathumela bonke ngilosi abaprofeti beza ngeqiniso. Kodwa umhlaba wethu azange wabalalela. Wabathumela ngilosi omantsupa. Kodwa umhlaba ngilosi azange wabalalela. Siyaqela ngilosi kwinamhlanje. Ake ngilosi wenza abantwana bakho bakuzwe.
ngoba lo msebenzi wakho. Haleluya, amen. Modimo a le fe matla baratuwa le metswalle. Bamba indwango yakho. Le ndwango ke manje isikhathi sakho sokuthi khuleka uthi ucela amadlozi akini ahlambuluke. Khuleka mntaka baba. Khuleka mntaka baba. Khuleka ngamandla. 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 Mphakamisele khehla. Khuleka ngamandla. Siyakhuleka makhosi amadala, siyakhuleka bogogo. Siyakhuleka namandla wonke. Siyakhuleka mandawo namanguni, siyakhuleka balozi. Siyakhuleka moya yethu. Siyakhuleka moya yabantu abadala. Akube nokukhanya. Mhlanazile, utharile mo, bele mo. Ngayibeka la khehla. Bemol, motafuleng. Mphamisele impepha le ngaphakathi. Thandaza mntakwethu, thandaza mntaka baba. Thandaza ubiza amadlozi akini. Thandaza ubize impilo yakho. Thandaza ubize ibongo zakini. Ngishisa impepho, sibiza abantu abadala, sibiza amakhosi. Sibiza ababulawa, sibiza abakhathele. Sibiza nina amakhehla amakhulu, sibiza nina abantu abadala. Yebo, sanibiza amakhehla amakhulu. Sanibiza abantu abadala. Sanibiza nina namandla wonke. Nkosi yami. Zwela abantwana bakho simakade ngilo sokulunga, zwela abantwana bakho mveli incane. Zwela abantwana bakho baba. Yayeke so. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Zulu lemangaliso, Zulu lemfihlakalo. Zulu lemangaliso, Zulu lemfihlakalo. Zulu lemangaliso, Zulu lemfihlakalo. Hallelujah, amen. Zulu lemfihlakalo, Zulu lemangaliso, Zulu lokuphila. Bana babadimo, vula amehlo akho mntaka baba. Thina kule nkonzo ayishisa impepho. Ngoba uNkulunkulu wayenza ukuthi sikwazi ukuxhumana naye ngempepho. Yadalwa uye leyo nto leyo. Into yadalwa uNkulunkulu iyona esebenzela thina. Because of uma lezihlahla lezi zigcwele kangaka zinamagama ukuthi zenzani, thina singayisebenzisi noma mhlambe usebenzisa umuthi noma izihlahla zikaMdali ukuba nobudimoni. Shuna lo uNkulunkulu naye idimoni mos. Ayisithi buya makana. Uma kuyikuthi akumelanga sifake ama rope, akumelanga sithandaze ngendlela lo uNkulunkulu wayidala, into esiyenzayo ubudimoni, shuthi lo uNkulunkulu ngayehlisa. Shuthi lo uNkulunkulu esimkhonzayo uyidimoni ngokwakhe. Akere. Hayi lo rona ke lo tsa maka tsela rona modimo ena ntse re tsamaye so. Re tla be re sebetsa maka. Hallelujah. Bengicela umthathele umkhiphele izindangu lezo. Zikhiphe ukhehla lami.
ungithathele abantu abangenamandla ukungena for insebenzo yogeza ibongo, ungithathele indwangu zabo uyibeke lapha. Abangenamandla Nkosi yami abayifake lapha. Uma ungenamandla umnikelo ogeza ibongo ngicela ungifake lapha umntaka baba. Modimo tla uthusa uzoba nawo amandla nawo for insebenzo ezinye. Hallelujah, amen. Abantu abanofakazi bakuphi noma akekho? Okay, ngibatla fela ubuwe ukhulume nje ubufakazi bakho. Jula mfasanyane kaSpeed. Umuntu nje nobufakazi ngifuna nje akhulume. Usho ubufakazi bakho khehla lami. Mina igama lami nguMelosi David Cholwa ngiphuma eSocial Ngove Atleville ngihamba nefamily yami. Ngithenge indlu baba. Lento kade ngithengile. Bengalali phakathi kwabe khuntu bekade sikhala phezulu kwendlu. Yeah. Ngizibuza kahle yini. Abantu bathe thenga itswayile prof. Yeah. Thina ngazi ba yathenga ngiyaphonza. Yeah. Izinto ziyabuya. Yeah. Thina ziyabuya manje sifaka itswayi ziba more. Inkosi yami. Oko ndize kule sonto. Oko ngicela ningizwe. Oko ngize kule sonto. Ngilala ubuthongo bunani. Nkosi yami. Inkosi yami. Amen, amen, amen. Oko ndize kule sonto ndilala ubuthongo bumnandi. Kunezinto ezihamba ngaphezulu kwendlu kuthiwa thenga itswayile crop yathenga. Lento lezazambi lezi. Futhi makunotswayi ngathi ziyadla. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Uchoro kibuluya kere. Kunobuthakathi. Hallelujah, amen. Kophankela impepho impela na kwamrawo. Manje lo buthakathi lobu bebudinga into enamandla. Ikwazi ukuthi ikhiphe lento le. Kuthiwa inkonzo zamanje abantu bakhona bonke bathwele akere. Asinto yewu. Ingoba inkonzo engena manje zinamandla. And into enamandla yona esidingayo kunomhlaba namhlanje. Because siyahlupheka bathu amudimo. Siyahlupheka. So inkonzo engenamandla la sikhonza khona for ijoy. Anyeke sikwazi. Kumele sikhonze for ukusizakala. Akisibela ngikutlo rekering. Ukabuya mme wakho kana emabuya wabuya testimony yawo. Mina mkhulu ngiqala ukuza neviki ephilile la ekhaya. Mangifika la ekhaya ngisakhuleka sicela emthongweni. Mangifika kunomakhelwane wami ongamkhulumisi usenesikhathi singange-2 years ago. Sasizwana ngendlela eyisimanga. Bengikhathaza lento ukuthi ngabe namenzani ngoku. Ngifisa ukwazi. Kodwa ngimele ngabuya la ekhaya mangifika uyasibonga namuze ngibingelele. Sethi mangabe ngimbona enze sho ukuthi uyabaleka ngingamboni. Ngingakhona nokuthi ngimbingelele. Kodwa ngimele ngabuya la ekhaya so ukwazi ukuthi angimemeza ngibingelele. Kwangijabulisa kakhulu lokho namhlanje nje mangivuka ugogo wangibingelela ngishalela wangimemeza ngibingelela. Kwaba injabulo kimi lokho kakhulu ngisho yona testimony engibe nayo. Wathi ngolosihlanu mangibuye emsebenzini wakhama ujuba mkhulu sokumnyama lahlala phezulu komoto wakwami endlini. Ngithola abantwana ababhizi bala naleli juba ukuthi ngisuke lapha. Ijuba lihleli mkhulu nami mangibheka le juba livele lizohlala lasekumnyama kwenzakalayo. Ngene endlini ngithi ngizama ukuthatha umshanele kuze ijuba lihleli mkhulu phezulu komoto akusuki. Ngize ngathi ngoba nginamazwi ekadlale ngilithelele ijuba ngamazi mhlawumbe lavele lawanambitha amazi mkhulu ijuba ngangazi leli juba lani mabelikhanyisa bese kumnyama masilikhanyisa lejuba ngamathosha li-grey la limhlophe ngekuya ngenhla leli juba mkhulu lithe mathuka ngawudonsa umoto lasuka lahlala phezulu kwefence mkhulu esiyisangene endlini zangazi nabantwana sathi mhlawumbe ijuba labadala angisho ukuthi mkhulu yiko i-testimony engibe nayo ngiyamthokoza. Amen. Baratwa le metswalle angithi manje testimony thina siyithanda mayinemali. Hallelujah, amen. Mbukilo semakhaya ngiyakubulisa mntaka baba. Lokubulisayo umprofeti umkhulu woti endaweni yase Orange Farm eGoli.
eGoli la ngikhona, la ngisonta nabantu, la ngivulela abantu inhlanhla zabo, la silungisela abantu abamnyama into zabo, ngoba thina sabantu abamnyama futhi sikholelwa enkolweni zethu. Woza mntakababa kwi-Imvuselelo African Traditional Church. It's a church la umuntu afunda ngamasiko wakhe. It's a church la umuntu afunda ngemvelaphi yakhe ukuthi umuntu ubani. Namhla sisaphila emhlabeni sabantu siyaphila but nezibongo zethu asizazi ukuthi singobani. Asizazi nokuthi ithakazelo zethu zithini. Uyazi nje ukuthi wena umuntu wakahoti. Uyazi nje ukuthi wena umkwena. Uyazi nje wena ukuthi ukhumalo. Kodwa ukuthi ukhumalo bangobani? Basuka kuphi? Baya kuphi? Awunalwazi. Manje ngiyakumema mntakababa each and every Sunday. Inkonzo iyangena 11 o'clock. 11 o'clock each and every Sunday. Uma umuntu ugibela amateksi ukusuka eJohannesburg CBD, ugibela amateksi eBree taxi rank, ugibela amateksi aya eOrange Farm. Umtshela udriver ukuthi ngiyoyehla eJovicho kwa Mr Reject Hardware. eJovicho kwa Mr Reject Hardware. Noma uyoyehla emntanami estop sign. Uma umuntu osuke eSoweto, gibela amateksi wakho eBara. Uqele amateksi aya kuphi? Aya eJovicho eOrange Farm. Uyehla kwa Mr Reject Hardware. I-hardware yakudala yaziwa ke, noma uyehla emntanami stop sign. Uma umuntu usuke eSoweto, gibela amateksi futhi eLens. Ucela amateksi aya eFine Town. Afika kwehlise emntanami stop sign. Then uzabe usuyafona ke abantu bala ekhaya bazabe sebakulanda. Ngiyacela mntana wethonga ungaphuthelwa, woza ebandleni elingakhethululi, ibandla lezangoma, ibandla labaprofeti, ibandla labantu bonke. Wena umuntu oyinyanga, wena umuntu osinto zami nazambi kahle, lala mntakababa, la ngivulela umsebenzi wakho, into zakho zikhanye. Wena mprofeti, wena mthandazeli, I need you to come la, uze la, ngizokuvela into zakho. Wena umuntu omzalwane ulahlekile emoyeni, lala mntakababa, I need you uzazi ukuthi ubani. Stop worshiping foreign gods and foreign ancestors. Uma umuntu awuzazi ukuthi ubani kodwa uzimile ngoJacob noAbraham, mamela ngwanesu molinting, kuyawubitsa, kuyawumema kwi-Imvuselelo African Traditional Church. This is a spiritual home for each and everyone. You need this, I need this. Each and everyone needs ukuthi ezazi ukuthi yena ubani futhi usuka kuphi enukuya ngaphi. Asikho isihlahla isimile nje singena ama roots. Ngiyabonga. Amen.